Yebo wena kubuhlungu. Kodwa mangabe kumele ngibhadale kanje ngokufikela wena. Sokwenza lo. Uyabona uma ngabe ungakulweli ukuthi uSibu afake iringi emnweni wakho uzoyifaka kulomandisa nje. Hayi awukahle. Hawu. Mathentene uklema yonke imali engenayo angikhulumi ngeprofit kuphela i-income isenti nesenti nje yena uthi yena ayilike anginayo access mina yokungena kuleyo mali. Angikwazi ke mina ukuthi ngi-access and restock so nje angazi nami ukuthi into engizoyimisa kanjani leyo kubi kuyabheda. Sibo. Ngumuntu wakho. Fanele ngabe kuzo zonke izinto ozenzayo mina fanele ngabe ngiseduze kwakho. Kukuhle kukubi. Kodwa manje sengizizwa ngathi nje mina ngumuntu wangaphandle. Awu. Uyazi uthi anjalo nje. Wona-ke nje mfana wami ngiyokusiza ukuthi utshele lo mgodoyi wakho lo aphuma aphele la e-ofisini nami. Esephuma Sikora. Cha, angizile kahle la madoda. Angijabule ngendlela enenza ngayo la kanjomani. Angijabule ngempela. Indlela enenza ngayo iyayiwisa kanjomani. Yabona? Nisebenzisa imali la kanjomani ningayibuyiseli, nithatha izinto ningayikhokheli, iningi imali enisebenzisayo. Ibhizinisi alihambi kanjalo niyazi nani. Ibhizinisi kumele ibe iningi imali engenayo kunesikhiphayo. Kurong kakhulu ke mayisebenziswa yinina futhi. Yabona? Kahle into engisho nje ukuthi aninawo umqondo webhizinisi. Yawani. Mazongihlanisa wena. Manje mfana wami wena. Ngitshela mina wena. Yakhuluma. Kuzelela zonsizwa, kuzelela abo bantu. Manje umthetho wakho uthini kahle? Efana. Engizama ukuyisho la njengamanje ukuthi indlela enenza ngayo la kanjomani izolwisa ibhizinisi. Ngizathu ukuthi manje nina nikhomba ukuthi anilicabangeli kusasa. Yabona nicabangela imanje ngoba manje ayisaqhuba kahle. Kodwa kusasa kuzowenzakalana. Mangabe ingasaqhubi kahle izowe kanjomani. Mayiwe nomshikashika wena nawe uyaphazamiseka. La. Yakugosa wena yazo. Ucanza ukhuluma nobaba ukhuluma manje. Ngicela ungizwe la. Into engisho ngithi mina ekwanjomani iyona evikela yonke lento eyenzakalayo. Uma ngabe khona ekwanjomani akekho umuntu onembuzo la, akekho umuntu osolayo ukuthi ngento eyenzakalayo. Ngezathu ukuthi yonke lento ifihlwe ekwanjomani. Ingakho ngithi mina asiyivikeleni ekwanjomani. Kungabi khona abantu abayibuza imibuzo ngekwanjomani ukuthi kwenzakalani manje ngoba indlela enenza ngayo abantu bazoyibuza imibuzo. Bebeyibuza imibuzo bazoyithola impendulo ekugcineni. Into engiyifunayo mina ukuthi senze izinto ngendlela ekuyiyona. Hayi le nenza ngayo. Hayi-ke. Ngiyakuzwa mfana omncane. Kusho ukuthi wena-ke sizongenzela lelo list. Ubhale yonke into efunakalayo. Kanye nama-prize akhona. Kodwa-ke ngifuna ukukutshela ukuthi mfana wami nangelinye ilanga ungaphinde ulokothi ungene la. Khonkotha wena. Uzotshela mina ukuthi ngiliphathe kanjani leli bhizinisi. Sizwana? Gcine ngci. Hamba ke.
Ngiyakutshela. Angikaze ngiyibone into ehlekisa kanje. Hayi bo, mina ngicabanga ukuthi nje ugange njengawo ufuze wena. Phela wena ugange kabi. Futhi nogogo wayehleze kusho lokho. Hayi bosibo, angidlali mina la. Yazi ngiyakutshela ukuthi izithombe zale yaphathi ngisanazo. Ngicela ukuthatha kwanete nje kwathiwa cheese. Sekuthatha isithombe ukhuluma keke ongasekho wonke. Ngizokukhombisa bese ngikubona next time. Oh, yo. Hayi, kwangcono uyifikele uyibonele. Kazimola akuhambe kahle. Mina ngangazi ukuthi siyofika nje esimeni sokuthi amabhuku ethu abe nje asikwazi nokuthi sibreak even. Cacile phela ukuthi masiqhubeka kanje thina soswela imisebenzi kusasa. Kanti singasho ukuthi asisekho isidingo sokuthi uyikhathaze manje. Yonke into ihamba ngendlela. Usho ukuthini mawuthi yonke into ihamba ngendlela? Ngisho ukuthi yonke into ihamba ngendlela, izinto zizoba ngcono manje. Mhlambe ngikazimule ngidinga incazelo engcono kunaleyo. Wenze njani? Incazelo engcono ingathi njengamanje ngicela ungenzele list yazo zonke izinto ezishodayo la. Serasa? Okay, siyabonga. Ngizoyenza manje list engihlale phezu kwayo uzoyithola nje isikhathi singawuhambe nakangako. Ngiyabonga kakhulu. Okay. Ihambe kanjani ke walk? Bengihambe ngiye-expo. Ngamfica ebhizi lapha noseluleko ube lokho begijimisana so angisola ngesikhathi sokhuluma naye kahle. Labo yazi. Yazi ngazi ukuthi nje kunembobo esavaleke empilweni zabo ever since nje bahlangana. Ngiyamjabulela umfana wamshengi. Futhi ngimajabulela boba u2 yazi. Bayideserve le happiness eyenzeke empilweni zabo njengamanje. Ngingaze ngikhohle. Usibu uyasimema ukuthi sidle i-breakfast kanuka. Ima kutshele wena lokho? Othe angikudlulisela umyalezo. Oh. Yazi angive ngijabula phela i-breakfast ngiyithanda kabi. Ngiyazi ngingayidla kathathu ngosuku. Aw. Ifoni yakho isiyasebenza manje. Noma kwenziwa mina isilimo. Kwenziwa yini ukuthi ufonele kaningi kangaka wena ungabuyi kumina? Sonke lesikhathi mina manguthinta kufonela ngotholi. Hey baba, lalela la wena. Yonke leminyaka modla imali yami kumnandi. Hayi. Iyaxolisa nje bani. Uyazi bekumatasatasa kulezi insuku umsebenzi ungapheli. Matasatasa ungitshele la. Uyazizwa ukuthi uthini? Khona manje mina manguthinta noma yini. Wenza sure ukuthi uyabuya kumina. Njengoba nawe usho kahle kahle. Ngakusiza ngani? Nayi into ngifuna ukuthi ungenzele yona wena. Ngikhiphe la kule ndawo sengikhathele bantu. Uyazi nawe ukuthi akulula nje kuba ucabanga nje. Ngeke ngivele ngitshele abantu ukuthi abakukhiphe. Kanti bakunjalo ke. Khiphe la kule ndawo ngise kwenye. Yahlula naleyo. Usuphuphile yini wena? Cha angakapho. Angikwazi ummeli oseqophelele liphezulu man. Ngisawuyena futhi. Hey man, denibonisa yena. Ungahlala nje la. Hayi. Hlala nje nethezeke. Azomuhle umndeni usuphelele. Ngiyacabanga ukuthi makaselila. Bawo, uyena impela Mandisa lo unonkanyezi umphathi waleli umphathi wami kahle kahle.
Oh, ngiyajabulela ukwazi sisi. Nami ngiyajabula ukwazi sisi. Hayi uSelina lana bese ngimbonile nkosiyami kube ingane elungile. Ngempela. Hayi mkhulise kahle ngempela sisi. Yo abehlonipha. Ngiyabonga sisi. Hayi kusho likhulu-ke lokho kumina. Ake nginidedele. Siyabonga. Hawu. Hawu. Sanibonani. Hawu bazalwane. Ngiyaphila kodwa. Hawu siyabonga. Hawu Saluleko siyajabula ukuphinde sikubone indodana. Hawu inkosi kubusise mntanami. Mntwana yami. Kunjalo. Hawu. Ungamfuzi uyihlo. Alisitala sakhe sezekhanda la uzobuza urasta. Hawu kahleli bonani kanti amagedelox. Awusho-ke kodwa Mandisa unjani nje wena? Hayi ngiyancenga. Ngithatha nje usuku nosuku. Yabo ngiyathemba nje ukuthi umasho nabantu bakhona bakuphethe kahle. Uma ngabe nje ukuthi khona ukudingayo noma ngabe yini mina noma babebandla sikhona. Hayi ke kuhle. Amen. Amen. Siyabonga basiyabonga. Hallelujah. Hayi ake sithole nathi indawo yokuhlala. Abazalwane bamike laba abaqotho futhi kakhulu ebandleni. Kuhle. Oh hawu awuhle. Nazi neziphuzo sijabule nje. Siyabonga. Siyabonga mini. Awuke i-celebration iqobolayo le. Kepha ke Siyabonga. ungazophuza kunento kumele si-celebrate siyibungaze sikhuza ushezi ngayo. Fikile sacela usukuma. Sukuma bakubona. Yabuza nje manje ukuthi uthini. Uzozama konke kusemandleni ukuthi isicelo sakho uzozama. Yahlula lento ngcono ngithola umunye ummeli ke. ehlisa umoya Nkosi. Uyazi ukuthi ayiphuthumi kangako lento oyifunayo kodwa ke phela ngoba ngishilo ukuthi ngizobona ukuthi ngenze njani. Yabona wena wenze ukuthi understand ukuthi kwenzakalani la. Ubusuku nemini imihla namalanga la. Ngivikela impilo yami lana. Nabantu nje abangagadla noma yinini. Ugcina ngiphangalele la kule ndawo la. Sangiphilisa nje kwenyamazana ezingelwayo lana. Bona ngathi ngizofa ngifele la. Ngoba nasebusuku angilali ngivele ngipapame nje. Phaphanyiswa nomuntu ephefumula. Ngiyakuzwa. Ngizozama ukubona ukuthi ngenzani ngalolu daba lakho. Ya, khona olunye udaba la. Udaba lwani lona? Izinto ejikile. Angikazimulo useyimisela manje ukuhlehlisa lesa statement asenza. Ngicela sonke sibhekisa amehlo ngapha. Ngidinga nibe ofakazi lolo lusuku olubalekile kangaka empilweni yami. Khuzalani. Hlisa umoya. Miyazi lo phambi kwami. Sibawupete lesi. Siphalaphala. Isinqazu sento yakazwane. Uyazi mangase ngichaze ngami naye. Hayi lingashona ilanga impela. Akukho ngisho inovel engabhalwa engachaza lokhu mina naye esikuhlanganyele njengamanje. Mhlawumbe kumele ngiyibhale kodwa leyo novel. Kodwa ke angiboni ukuthi kukhona ngisho iparagraph elingachaza ngesikuzwayo mina naye. Yazi ngizwa ngathi mina naye sesike saphila impilo ezimbili. Kanti ngempela ke kunjalo. Qala kwaba impilo yokuqala lapho besibancane khona. Singazi lutho. Kepha nje siholwa uthando. Bese kuba ile impilo yesibili lesiphilayo njengamanje. Sesikhulile. Sihlakaniphile. Futhi sibonile empilweni. Futhi ke isiholwa umdali. Umvele nqangi. Yazi njengamanje ingaze nje ngipholisa amaseko. Cela ukuthatha leli thuba. May. Hayibo. Elizingqa izivele kimi. Ngiguqe phansi ngedolo.
ngicele kuwe fikile Rosemary Zwane cela ungenze indoda emadodeni la kwaMashu ngicela ukuba umyeni wakho ngicela ukuthi ube umfazi wami Ngiyavuma. uyavuma uyavuma awusho nje manje lo mzukulwana wakho lo uthi yini lesimeze ukuthi ashintshe umqondo njengana phela lo mfana wena wenza ukuthi silose icase uyazi ngekhathi ngilapha enkantolo ijaji laselilaki uyasuka yena uzofaka le statement sakho usadliwa icala ngenxakho yini lesimeze ukuthi afuna Hey man khohlwa lo mzukulu wami man. Mina ngikhala ngokuthi lapha endaweni yami kwaMashu. Sokhona abantu okuthiwa amadaliyana abathatha indawo yami. Oh. Bathatha indawo yakho kanjani namadala? Laba abantu bahlukumeza kwasana nje. Abantu bahlezi libhojoze lapha. Benza nezinto enyantisa khona manje abalengisa abantu. Bebakhunga lapha ebusinessini lawo. Hey, we baba. Akusiko kamama wakho la. Uzongihlisela low voice. Ngifuna ukuthi mangiphuma la. Ngidile ngaye lo 10 nalamadaliyan wakhe. Ubani uma-10 umphathi wabo? Okwamanje kodwa nje ufanele ukuthi ukwazi ukuthi ngiyoqeda ngalezi nja lezi. Okwabo nje kuzoba indaba ekhulunywayo nje emthaveni. Wena hamba yekuNkazimulu. Nilungisele indaba yakhe ukuhlethisa istatement. Sokwazi ukulungisa indaba yeappeal kwejaji. Othi ke ubhizi ngalento leyo. Ubhizi noNkazimulu wenza sure ukuthi uyangikhipha la. Kushesha. Yangizwa yini? Yebo. Yo, Webaphethe ngithi impilo ayikho lo. Lento enyenza yonke. Hayi ngeke Nkazimulu ngeke ndoda ngeke. Sekuphela isikhathi eside kabi simelana useza lo muntu. Keje. Kanti wabanjani awufuna ukubekezela ngishilo ngathi uyeza lo muntu. Awu. Sithi ukulinda kancane. Engathi wena qhamuka. Nomzana. Sajabula kakhulu ukukubona bese sicabanga ukuthi angeke usaqhamuka. Umuntu ongenaso isikhathi esiningi. Ngizocela nje ukuthi ningitshele sizokhuluma ngani lapha. Mase ngiyaphuthuma ngoba kunomhlangano enginawo la emhlanga. Oh. Umnumzane umoya wakho wazwakala uphansi. Ngithe ngiyaphuthuma. Cha ukuthi uzongitshela ukuthi sizokwenzani la noma ngihambe ngishiye la. Kahle sidinga usizo lakho la. Usizo lwami. Usizo lwami njani la? Kahle bese kudinga awukahle okeje kanti le ndoda indaba ikhuluma nathi engathi khona la siye inyathela khona. Khona impela yini. Uyintiba nempela umthetho wakho. Uyashesha ukukhohlwa. Usukhohliwe ukuthi wena wangilozisa ngecala. Ngathi sengiliwinile icala, wafika wazofaka istatement sakho. Wafaka unyawo, wangihlekanisa nezo. Lalela lami. Yabona mina angiluze icala mina. Kodwa wena wenza ukuba iluze icala. Sagejana lapho ngensizwa kithi. Suyakhumbula? Angiqhenyi ngalokho. Ngiyayisola futhi ngakho. Okuyisona sizazi singenza ukuthi ngicele la ukuthi ngiyimisela ukuhoxisa konke engakusho ukuze ikwazi ukuthi yonke lento le ilungiseke iphele umkhulu aphume nje. Uyimisela ukuthi siyenze kanjani lento?
Kahle kahle nje into engifuna ukuyenza njengamanje ngifuna ukuthi ngihoxise. Konke engakusho phambi kwenkosi enkantolo engakusho ngomkhulu ngathi umkhulu wenza yonke lento ayenza. Konke engakhuluma ngangikhulumisa ukucasuka. Engingacabanga ukuthi umkhulu kumfanele ukuthi abhadle ejele abhadle ukuthi mina ngakhuluma ngoba ngicasukile nanokuthi ngangingazi ukuthi ngiyenzani ngalesa sikhathi. Ngiyimisela ukuthi ngiyilungise yonke leyo nto. Uqhamuka lokho hoxisa sokhuluma ngakho. Noma enye indlela le ngifuna ukuthi phinde ubukanise ngami futhi enkantolo ushinto ufike lapho uyishintshe. Kithi ngikwenzelani ke manje lo? Awukahle webhuti. Awuboni ukuthi umfana akazile uzodlala lana. Uyayisola ngalento ayenza futhi uyimisele ngokuthi ayilungise. Yini okunye kusamela kwenzeke manje? Okusho ukuthi nje bese singavuka ekseni size la sizodlala ngawe nawe sikubize sizokumoshela isikhathi nje. Awukahle futhi ingani ngibuza imibuzo eminingi kanje. Ngoba phela akusiko ukuthi nawe ubunendaba nomkhulu. Into obunendaba nayo ukuthi uwine icala lakho uthola imali yakho uphume kanje. Lalana nawe madoda. Enkantolo kumele ngimbuze lo mbuzo ukuze mangifika lapha phambili enkantolo ngingafike nje ngizokhuluma indavu nje into engazwakala ukuthi thini ngenxa ukuthi wena imizwa yakho usuvuke wathi namhlanje hayi uzofuna umkhulu wakho uzofuna ashintshe mase akusebenzi kanjalo enkantolo sebenza ngento ephathekayo. Kahle kahle yazi lento le ayikho mayelana nami nawe. Mina nginendaba nawo into enginendaba nawo ukuthi umkhulu aphume ngaphandle. Kuneqembu elifikile la kaMashu. Bese lifike la thatha uMashu la bayibiza ngamantaliyane igama labo. Bafike bathatha uMashu lana ngiyaqala ukubona abantu abanenhliziyo ezimbi kanje. Kwale kangaka kancane kanje ukuthi bangibulale mina baqede ngami. Abagcinanga lapho. Bathi besuka babulala abasebenzi bami ababili. Ngesikhathi esisodwa ababili. Phambi komphakathi ubuka la kaMashu. Abantu laba indlela abanenhliziyo ezimbi ngayo njengamanje banongenza izinto mina engingakaze ngazenza nezinto engingakaze ngacabanga ukuzenza engingakaze ngazenza ngisho umkhulu esakhona bangitshontshisa izimoto manje. Yabona kwa yona lento yokutshontshwa kwemoto kuyinto encane kabi leyo. Ucabanga ngize ngasuka la mina ngahamba ngayokhuluma namaphoyisa ala kaMashu. Amaphoyisa engiwazi kahle ukuthi bayiyoyo omodli kodwa ngahamba ngayokhuluma nabo ngingazi ukuthi ngizowenza njani. Wenzeni? Uyabona ke manje ngeke nisayenza lutho ngingazama ukuthi ngisebenzisane nokapteni uModli Mdlalosi. Awungene bhuti. Indaba imbeleka kenziwe hostel. Ngiyabonga makathini kangenza umuntu ebantwini. Bonga mina sifuna sakho. Imali uyahamba? Yebo. Unesiqiniseko sokuthi uSibu uyozuyongena egodini unaye. Ngisho